Ibhole ezinwele namacici baphenda imlomo bafake umakeup ebusweni bese bangabaprofethikazi ingabaprofeti bamanga akukho abaprofethi la bazozenza oJezebel. You understand into ngishoyo? Usathanda abaprofethi bakhe njengoba ke noJezebel noAhabi babe namaprofethi babo bamanga. You understand? So ngifuna ukuthi mina nginikhayisele ngeBhayibheli ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhaphathiso, yinye futhi imfundiso egameni lika Jesu Kristu. So onenkinga nalemfundiso akeze sixazulwe ngeBhayibheli. Uma ke ukuthi ke yena uyangiphikisa akeze neBhayibheli lemfundiso yakhe sihlole ukuthi ukuphi uNkulunkulu wangempela. Ifona phela ngini nina nisibiza ngabaprofeti. Angini